okungenzeka. Othandweni sakhetha kabi. Sasithi sikhetha abekhethelwe kanti thina sikhethekile. Okungenzeka nalokho akuthandi ngeqiniso ukuthanda ngokomqondo. Okungenzeka mhla ihlukile emoyeni ucabanga ubulalo uthando lwesomqondo nokuba nokuthi enhlizweni. Okungenzeka nalokubiza ngomaqondana okushela kakhulu kakhulu ngokumake kukubuyi. Okungenzeka wayesafuna ukuqonda ngawo ukuthi elwini uthando lwasemva kumaqondana ngothando. Bahlupha ngokusifundisa izikhuba-ke behle njalo ugcina usisini lenze kungenzeka ihlosileyo. Owenza amantombazane kaqala. Ngona sizaye bafanele sibheke ubuso umuntu ashintshe ngisho umbala. Impela uthatheke nayo ubani ushayela uqondo ungena othandweni. Kuba ukufika kwemvula zosiza othandweni lwethu selobela ugcina ubuso ubona unjani bakho ufisana nokubaleka okungenzeka ihlosileyo. Okungenzeka ukuthi namantombazane sigqoke amabhuluku abafana basincoma. Inhloso ukubamba isibili sesixegayo. Amantombazane ngale nkondla ngisho ukuthi utheni kodwa ngithi okungenzeka. Imbhalo